Let's get izindaba zo-1KZNTV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili usukwini namhlanje. Babhikishe bekhala ngamanzi E-Phoenix.Abazali babhikishe Bavale Isikole kanti IFP imemezele ogaqele sobundunankulu. Amalunga kumphakathi wase-Phoenix eThekwini KwaZulu-Natal avuke umbhejazana vala umgwaqo ongenela kule ndawo njengoba ke ebebhikisha ekhala ngokungabi nawo amanzi isikhathi eside ekhuluma ke neziko lezindaba lamalunga athi umasipala ucasha ke ngesithupha uma ukhala ngokulimala kwenqalasizinda ngenxa yezimvula. Kumenze ukusebenza komgwaqo u-R102 odlula ke khona lapha e-Phoenix eThekwini njengoba ke amalungu omphakathi akuyona le ndawo ebambeke umbhikisho onokuthula njengoba ke ekhala ke ngokuthi ke awanawo amanzi nosekudlule ke isikhathi eside ukuzwa ke kabanzi ngomunye ke oyilungu lawo lomphakathi sinaye ke ozosichazela ukuthi ke kungani ke bebambe yona lo mbhikisho. Sir, thank you for joining us. Can you maybe brief us why are you guys protesting here? We are protesting here in Phoenix especially, and as one would know, there are protests in the surrounding areas as well. The government, the South African government, has failed on its mandate, has failed the people in ensuring their constitutional rights. Let it be known that water is just not a constitutional right. Water is an essential human necessity. The residents of this place, the people of Phoenix, the surrounding areas, the people of South Africa as well, are being deprived of an essential resource called water. The community has been out of water intermittently for approximately 3 months. And in this area, a poverty-stricken area, we have the elderly, the sick, the frail, people with different disabilities that have no access to water. There's been numerous correspondence to and fro. The truth of the matter is that Isikole municipality knows that the water problem. They are doing very little to nothing to address the problem. What is your message to the government? Sorry. We've got a memorandum prepared. We're waiting for the mayor's office to send a representative to pick it up. Right. And then we've given them 7 days, and thereafter we're going to march to City Hall. So that's the modus operandi at the moment. It brings tears to my eyes to think that we all here have to wake up 2 in the morning, rush and fill up our buckets and our bottles because we don't get water. We wake up in the morning, there's no water. We come back from work, there's no water. We are not saying that we don't want water shedding. What we are saying is treat us equally like the rest of the country. Everybody should have equal rights. Share the water among everybody. Give us proper schedules that say we're going to be cut off at a certain time so we all can plan. We do understand there may be infrastructure problems, but why is it constantly blamed on the floods? Our country is falling apart. Isikole is falling apart. So to the Isikole municipality, please get your act together. Njengoba uzwa ke mbukeli ke elinye ke ilungu lawo umphakathi ke lichaza ke ukuthi ke kuyona le ndawo sekuphela ke isikhathi esicishe ke izinyanga ezintathu ebona lo mphakathi ungenawo amanzi kanti ke kunabantu ke abadala asebekhulile abawadingayo ke wona ke amanzi kanye ke nabagulayo. Uzokhumbula ke mbukeli ke ukuthi ke wona umasipala iTheku usanda kuba naso ke isithangamini nabendaba nalapho ke wachaza ke khona ke udaba lwawo amanzi kanti wona lo mphakathi ke uyasho ukuthi ke nawo ke amaloli wona athutha amanzi ke awezi ke kuyona le ndawo abaqinisekisa ke ukuthi ke noma ke bevalile kuzona indawo ezikhona ke lapha ePhoenix kepha izinto ke ezifana ke nema-ambulance zivumelekile ke ukuthi zidlule njengoba beqonda ke ukuthi ke labo abagulayo banesidingo ke sokuthi bathole usizo lwazo ezempilo. Ey'ndabeni ze-1KZNTV bekuntombi khona Mvubu eThekwini. Kuphazamiseke ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi iSilwaneje Primary eWillow Fountain eMgungundlovu kulandela ke umbhikisho abazali ke bavalisa ngolesikole bekhala ngothisha bangafundisi laba bathi ke bakhathele ukubikelwa izinkane zabo emakhaya ukuthi ke othisha abafundisi banikezwa komsebenzi okumele bawenze emakhaya bashake phansi ngonyawo bathi ke bazoqhubeka bevala ukuze kubeke izikhalo zabo ziyaphendulwa.
bathukuthele bavala isango lesikole babhikisha ngaphandle abazali babafundi baseSilwanetshi Primary eWillowfontein eMgungundlovu bekhala ngothisha babasola ngokungafundisi ngendlela ngenxa yothisha ukuthi abafundisi esikoleni ingane zethu zifika nama homework inqwaba kuthiwa mzali yenza nayo homework uyenze le homework kodwa uyayenza kodwa usuku ungayazi nalendlela yothisha abamaqembu esikoleni abathatha ingxaki zabo bese beyifaka ngala esikoleni no akhambi kanjani asusebenza ngenxa yengxaki zabo baphole bona akhambi kanjalo abafundisi ingxaki zabo bazoyibona bodwa ngesikhathi sabo futhi yebo nje asilana ke namhlanje sizoqeda yonke ke leyo nto laba bathi bazamile ukukhuluma nothisha inhloko ukuthi bangangena esikoleni kepha abanye othisha abavumelekile ukuthi bangene sikhulumile nje impela kwasho ukuthi siyavumelana ke nothisha omkhulu engathi khamba kahle sathi kodwa ke besacela othisha bangene ngaphandle kwalethule engadingeke esikoleni engathi yona upoison sathi ayicela ingangeni ke yona kodwa abanye abangena esikoleni ayike kwavunyelwana kanjalo ke bangena kabanye mase bengenile kabanye kwathi lo bekumele okungamela angena esikoleni samisa ke sangweni sathi no awusangeni ke wena waphinde emuva mase phinde emuva basangeni ke nalabo abanye futhi iqembu lakhe njabe maqembu awuthu esikoleni futhi iqembu lakhe nalomunye nayo shonele emotweni yakhe naye futhi kuthiwa hamba nawe emotweni yakho nalo hamba neqembu lakhe abasangenike okusho ukuthi bangakubona abafuni baphume lethu abafuni baphume bathi abanalo uvalo lokuthi abantwana bangase baphazamiseke ekufundeni kwabo hayi ngeke siphazamiseke ke ngalapha asabi ngoba ukuphazamiseka kwazo sifezisho phela emakhaya siyabuya sobuya ngeke phela bayiphazamisa ingane azenze lutho ibona abanenkinga sina silungisa inkinga abanayo ukuthi bafundise nazi ingane laba bazali bathi bazoqhubeka nakusasa nombhikisho wabo uma izinkinga zabo zingaxazululeki kanti umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal awuphendulanga kwimibuzo othunyelele yona nezingcingo bezikhala zingabanjwa ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube seWillowfontein eMgungundlovu. Njengoba kamaqembu ezepolitiki eqinisa imikhankaso yawo yokhetho okulindekele elibanjwe nonyaka kuleli isigungu kesiphezulu seqembu le-IFP sidalule loyo zofolosa ngaye ukuba kaqoqobele sokuba nguNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uma kwenzeka ke benqoba lolu khetho. Kuphelele ukuqagula ngaloyo iqembu le-IFP elizofolosa ngaye ukuba ke abe uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uma ke kwenzeka leli qembu linqoba ukhetho okulindekele kubanjwe kuleli ngonyaka. Lokhu kuza njengoba ke umengameli waleli qembu uVelenkosi Mhlabisa ememezeleke uThamsanqa Ntuli njengaloyo abazofolosa ngaye. Sizomemezela lowo ozoba upremier candidate we-IFP okumhlonishwa uArthur Thamsanqa Ntuli. Ucomrade uNtuli unamava nolwazi olunzulu ekuyiseni intuthuko nokuguqula izimo ezingezinhle zokuphila kwabantu bakithi zibe ngezingcono kakhulu. Isifundazwe saKwaZulu-Natal sizohlomula kumakhono namava anawo ukuletha ushintsho kubantu bakithi. Esithangameni nabezindaba ebesibanjwele leqembu eThekwini uveleke ukuthi kalikho elinye igama eliphakanyisiwe ngaphandle ke kwelikaNtuli kanti ke zonke izinhlaka zeqembu ziyakweseka ukuqoka kwakhe. Lokhu kuzokwenza ke ukuthi ke konke ke amalungu eqembu ameseke emkhankasweni ke azoba nayo ukukhankasela ke lona leli qembu. Kanti ke uhlabisa uthi ke sebekulungele ukuqala ukuthi ke bakhankasele lona ke ukhetho la kulonyaka. Ephendula ke odabeni lokuthi ke angaba khona yini amathuba okusebenzisana namaqembu amasha ufake ke yona iMK uhlabisa utheke okwamanje ngabakazazi imiso noma ke indlela iMK esebenza ngalo kepha banawo ke umgomo wokusebenza ke namanye amaqembu. Iqembu le-IFP
linomlando omude wokusebenzisana namaqembu ezombusazwe amaningi ahlukeneyo. Alikho iqembu esivele silikhiphele ngaphandle silibandlule, kodwa siyesibheka ukuthi inhloso, principles and values, inhloso nemigomo yalelo qembu ithini. Njengamanje nasisebudlelwaneni obuhle kwe-coalition government ngomasipala basekhaya namaqembu angaphezulu kwelodwa. uMntuli amukela ukuqokwa kwakhe, uvezeke ukuthi okuzoba semqoka kuye ukusebenzela-ke ukuguqula isimo sabantu baso lesifundazwe. Okwambe ukwemukela ukuthunywa iqembu le-IFP ukuba isisebenzi sabantu bakwaZulu-Natal. Ngiyathembisa-ke ukuthi umuntu uyokwenza lokho ngokulandela enyathelweni zomsungulo weqembu lenkatha umntwana aphinda angene. Okuyena sifunde kuyena kakhulu indlela yokusebenza ukuthi sibe nohulumeni oqotho nohulumeni ozokwazi ukuhlinzeka ngezidingo. Leli qembu livezeke ukuthi-ke ukhetho lwalonyaka bazolithatha-ke njengalolo lokuhlonipha-ke umsungulwalo umntwana wakaphinda ngene, kanti baphinde-ke bahalalisela-ke ukuqokwa-ke kwalabo-ke abazoba undunankulu wesizwe samaZulu. Ey'ndabeni ze-1KZNTV, uBuntombi khona Mvubu, ngiseThekwini. Umhlazi wezopolitiki uDokotela Zakhele Shamase uthi-ke kubukeka singeke sikhalisa abaningi isinqumo sesilo mesizulu kwaZwelithini sokunqoka-ke umfundisi uThulasizwe Buthelezi kwesikanduna-nkulu kaZulu kanye nesekela lakhe inkosi uChiliza. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba uShamase uthi-ke uButhelezi kuningi ulwazi aluncele-ke umntwana kaphinda ngene uMangosuthu Buthelezi. Emva kokukhothama kwenkosi akwaphinda ngene, umntwana uMangosuthu Buthelezi ngonyaka odlule ngenyanga uMandulo kube nokuqagula ngozovala isikhala sayo. Isilo misuzulu kaZwelithini siqeda ukuqagula ngenkathi simemezela umfundisi uThulasizwe Buthelezi kwesikanduna-nkulu kaZulu kanjalo nesekela lakhe inkosi uPhathisizwe Chiliza. Konke lokhu kwenzeke emcimbini wasesandlwana. Umhlaziyi nophinda abe usomlando uDokotela Zakhele Shamase uphawulile ngalesi sinqumo. Okuyinto entsha emlandweni kaZulu nokuyinto isilo uqobo lwaso esiqophe umlando ngayo ukuthi kube khona umuntu oyisekela, ngoba sibonile futhi nalapha kubadidiyeli bamabutho wakhetha umdidiyeli wamabutho, wakhetha nesekela lakhe, wakhetha ubaba uMhlongo, wakhetha futhi umntwana uVanana wakwaManzi. Nakuba kunembono ehlukene ngokuqoka kwalabaholi, kodwa umhlaziyi uthi kubukeka isilo senze isiqiniseko sokuthi siyabhalansisa. Isikhulu ngesikhulu kakhulu esihlonishwayo futhi kathatha umuntu ophinda abe umfundisi noma phinde futhi abe usopolitiki phela, ngoba sike sambona ehilisana nosopolitiki abathile ekhathini ephambilini, kodwa ke siyathemba ukuthi lokho futhi kuzokwenza ukuthi kube khona uzinzo esizweni, ukuthi kube khona nesekela lakhe elinkosi unkosi uChiliza, inkosi yaseMadungeni ethathwa ngokuthi nayo iphinde ingene ngonya oluthile kwezepolitiki. Manje khona ipolitiki kambili la ngokusho kwabantu mase behlaziya ke bathi kwayena undunankulu uqokiwe unakho kuba usopolitiki ngoba useqenjini elithile, naye inkosi uChiliza kusokolala sengathi naye iseqenjini elithile, kusho ukuthi khona le balance ekhona. Amava kaButhelezi awathole kwinkosi akwaphinda ngene kubukeka kuyiwona azomsebenzela njengoba engene ezicathulweni ezinkulu zokuhola lesi sikhundla. Mkhulu unzima kakhulu, kanti futhi ke uzoba nzima ngenxa ukuthi ungene ezicathulweni zomuntu benamava kakhulu. Was not only just a traditional prime minister, obe a statesman futhi at the same time nobazi omhlaba wonke namagalelo akhe kwezepolitiki nasekuletheni ukuthula ezweni lakithi eNingizimu Afrika, kakhulukazi kwaZulu Natal. Uyaziwa kakhulu umntwana aphinda ngene, kubonakala ngisho sefihlwa ukuthi cha bekumuntu omkhulu lo, so ungene ezicathulweni enzima kakhulu, kodwa ke kungaba lula ngenxa yokuthi ke usebenze naye kakhulu bebonisana ngentweni eziningi, so singasho ukuthi umgrumile kahle. Ezidabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Asike siye itolo sobe siqhubeke nazindaba zethu.
Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba zo1KZNTV nazi ke esithi zona ihamba phambili. Babhikishe bekhala ngamanzi E-Phoenix.Abazali babhikishe Bavale Isikole kanti IFP imemezele ogaqele sobundunankulu. Likuxwayekileke ukwamukela ofisha abakhulu noma labo abathathwa ke njengabasenamava kwipolitiki eqembini elisha iNational Community Liberation elethuluke ngokusemthethweni ngomgqibelo eThekwini. Ubuholi baleli qembu ukuthi lokhu ngenxa ukuzama ukugwema ukuzibandakanya nalaba njengoba ke iningi labo lilandelwa ke yiphunga lenkohlakalo kanye namacala. Okunye kokuvelile ukuthi ke leli qembu lizosebenza ngaphansi kwenkambiso yesintu kanye nezenkolo kwazise abanye babaholi bavela ke eqenjini iACDP. Kuvele okwehlukile ngeqembu lezepolitiki iNational Community Liberation kafushane iNACOL elisungulwe nguMuzi Ehlophe ngenkathi ke lethulwa ngokusemthethweni ngomgqibelo eThekwini. Leli qembu lithi ke uvalile umnyango wokungena kwalabo sebemkantshubomvu kwezepolitiki ngoba ke lixwaye iphunga labo elingelihle kahle bangahle befike nalo kuleli qembu. Siqinisekisile ukuthi masilakha iqembu lethu sifuna ukulakha ngabantu abagenuine noma ke babantu abangabona ofisha abakhulu kodwa sifuna abantu abasober nabantu abane integrity nabantu abacapable people who are learned and sometimes educated. As we speak asinakho ngisho uxokozela ngaphakathi ukubanga ikhundla so sivika lezo zinto nanokuthi imvamisa yofisha abakhulu lapha babuya khona sebonile bantshontsha asinayo indawo yabantu abanjalo abantu abangenzanga kahle abanomlando ongemuhle kwepolitiki. Ekhuluma neziko lezindaba ze1KZNTV uHlophe uveze ukuthi iNACOL angeke lingenele ukhetho lukazwelonke lwanonyaka njengoba ke lisazabalazela ukuthi lakheke kahle lize libe nozinzo. uHlophe uthi ke ukungenela lolu ukhetho kuyofana nokuphanga umdaka izulu lingakani. Ukuthi iqembu leNACOL alusungulelwanga lona ukhetho kodwa lisungulelwe ukwenza umehluko kwipolitiki yakithi eSouth Africa nokwenza umehluko empilweni zabantu. Kubukeka kungebona ubuhlakani nomqondo ophusile ukuthi lithi liqale iqembu lezepolitiki ubuthi ungenele ukhetho asijahile ungene egxotsheni nasemabhodini sibonakala kodwa sibona ukuthi sisasalelwe umsebenzi omkhulu okulakha iqembu ikakhulukazi inhlaka nokulenza lizinze. Yebo angeke sibancintshe abantu abakholelwa kwiNACOL ilungelo lokuvota ngoba ukuvota kuyilungelo lawo wonke umuntu. Sisazobuka ke mhlawumbe ukuthi uma kwenzeka kuba khona iqembu elizosa approacha ukuthi hayi bafowethu ngoba nizokungenela ukhetho singevote nani yini sizobuka lapho ngoba noma singezolungenela ukhetho kodwa siyoba nayo manifesto ukuthi thina njengaqembu leNACOL iziphi izinto esifisa ukuzenzela abantu baseNingizimu Afrika. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngiseRichards Bay. Umphakathi ke okaduvela kwaceza Ward 4 ondini uzibambeleke mathupha walungisa ke kabusha ibloho kulendawo osekupheleka isikhathi eside la guguleka ngenxa yezimvula ezinamandla ezadalwa ke isikhukhula kulendawo ngonyaka 2021. Lo mphakathi uthi ke sesiside isikhathi benethemba lokuthi umnyango wezokuthutha esifundazweni uzongenelela ukuthi ke leli bloho lilungise kabusha kodwa ke babona kohudula ezinyawo nokuyisona sizathu ke sesiholela ukuthi ke bazibambele bona mathupha. Into temporary Umphakathi wakaceza Ward 4 kuhlanganisa osomatekisi abathutha umphakathi osomabhizinisi ngokwehlukana kwabo baphumeke umkhakaso kulungisa ibloho kulendawo elaguguleka ngesikhathi sezinimvula ezinamandla ngonyaka ka2021 nesekholele ekuthenike lo mphakathi kube nzima ukusebenzisa lo mgwaqo njengoba lona abahamba kuwo njengamanje ungemuhle wenyukela uphinde wehlele nosekudaleke izingozi eziningi kulendawo kwazi kwahlula nemphefumulo. Lo mphakathi uthi ke awukwazi ukuhlala ungenze lutho ubeke ikhona imizamo ongayenza ukulungisa leli bloho. Sezilungiselela thina ngoba uhulumeni ngathi akasinaki sebefile abantu laphana amahlandla amabili noma amathathu ngelinye ilanga ngiyakhumbula wafaka ugesi esidakeni
baphuluka itraka sokwashamasi yazoba babulala phansi emasimini sebefile abantu bebuye egoli manje sibona ukuthi ake silungisele thina lapha ngezandla zethu siyamcela ukuthi utransport ke naye asisupport ukuthi lokho sesikwenzile lokho sifaka kade sikwenza namhlanje nje ngezandla zethu ufaka imali ziphuma kosomabhizinisi nasemakhikhini ethu bafowethu nangamandla ethu siyacela utransport ukuthi akangenelele lo mgwaqo esihamba kuwo iphelile imoto baphelile abantu befa siyazi ke dala kureportwa kwezomnyango wokuthutha siyazi vele ukuthi intombi eshelwa ngamanga bathi siyeza bangezi kodwa ke sizathatha isinqumo ke sibongeke kwabasichasile kuloso sinqumo lesisithathileyo ngoba abantu besebenza nje usuku lonke bathola ukudla bathola drink baphuza. Lowo osebenza ukuthutha umphakathi uthi ke yize ke ukhona umgwaqo bawusebenzisayo kodwa ke awukho muhle njengoba ke usudala izingozi izimoto zabo ziyafa futhi ke basabela nokuthi ke bengase bebeke impilo yabantu engcupheni. Phana iviki neviki silayisha umphakathi sehla kuleya ndawo sibheke phansi esidakeni. One day malayini ngaphelile ama breakfast aphelile manje sibona ukuthi kungcono sisukumele sizenzele ngoba sizobulala abantu kuleya ndawo iyehlela kakhulu iyenyuka my imoto iluza nje ipower lapha ihlehla nawe uyongena emzini ukubulala abantu. Ubuholi bendawo bushayeleke izandla isenzo somphakathi base bunxusa umnyango nabasemagunyeni ukuba balisukumele udabalo lelibloho njengoba umphakathi ubhekene nengqinamba yokufinyelela ngisho nasemtholampilo ngenxa lelibloho. Ngoba ezansi nje umuntu ogulayo kunamaklinikhi lapho baklinika basakwazi ukuthathwa lapha esidakeni ngenxa yobubi bomgwaqo ngoba nebridge abathi bayafaka lapha lekhozo yakhona encane akuhambeki khona yona inkinga ke lapha esithi umphakathi awufathandanga ukulwa nokuvala umgwaqo ulwe kodwa ubona ukuthi awube nombono ukuthi uyikhiphela imali ngoba unkulu ngamanje uwestin umphakathi usebenza lento uyiwestin usaqale nje ngakho uthe uzoshaya ilokhuzana imali yokuthi uhlanganise usize la utransport okwakwenekelela umphakathi. Kanti ke babe sebenxusa kuba kube nokubambisana ukuze ke into abayiqalile ibe impumelelo ukusebenza ke kuleli bloho kusazoqhubeka ukuze ke kulunge indaba yalo. Siphinde futhi sihulu kuqe itolo sokuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asipinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona eze1KZNTV nazi ke ebithe izona ehamba phambili. Babhikishe bekhala ngamanzi E-Phoenix.Abazali babhikishe Bavale Isikole kanti IFP imemezele ogaqele sobundunankulu. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Randi lakuleli lu 18.81 cent maqhathaniswa nedola lasemelika libo 20.40 cent maqhathaniswa neeuro lase-Europe libo 23.91 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain. Igolide lona $2,031.44 cent ounce uolwe ngahluziwe wona $83.55 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Ukapteni kophinda abe ngunozinto weqembu lesizwe laseNingizimu Afrika Bafana uRowan Williams uthi ke ngeke balenzeke iphutha lokuya noma bebukele phansi Morocco abayehlula nyakeni emidlalweni wokuhlungela iAfrica Cup of Nations eAfcon. Bafana ke izotholana phezulu neMorocco kusasa ezweni elisingetheke lomqhudelwano iIvory Coast ngehora le-10 kusihlwa. Lonozinto uthi ke yize noma beyibafana bayishaya iMorocco emidlalweni womlenze wesibili kodwa ke lokho akusho ukuthi ke lo mdlalo wakusasa uzoba ngolula njengoba kuzobe sekungumdlalo ohluke kakhulu kunaloya abayehlula kuwona ikakhulukazi ke njengoba ke bese bevele sebezibekele ke indawo kwiAfcon yakulonyaka. Nasike isimo sezulu esingalindeleka.
Bukeleke siyaguqa bese kuphathelwe zona usuku namhlanje. Mina nawe ke yahlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.